Motivationvibezin kusase uye futhi Mduduzi Shabangu. Sibonge futhi siphinde sihlangane sokhuthazana kuphela. Yazi mhlambe sebekhulume konke ngawe basho nana nokuthi ya wena vele ngekuphinde hlanganelwe, ngekuphinde wenze izinto zenzeke, ngekuphinde ube yi-something. Mhlambe nawe futhi usuke wazama lokho kwafeyile. Phinde wazama nalokho kwafeyile. Nalokho othi ukubambile nakho futhi uyabona nje nakho ukuthi hey ya ngibambile khona ngoba phela ngizawuthini kufanele ngibambe but angiyiboni nje success kuyo yonke lento le. Nawe usuzulahlekelwe ithemba, usuziyabona vele ukuthi vele noma bangakhuluma kuyafana vele bakhuluma iqiniso. Vele ngihlulekile, vele ayikho enye into engathi ngiyayenza empilweni. Ngizothi mina sesekhona ongayenza. Into nje kuphela kufanele yenzeke ukuthi phinde futhi urecharge. Qala phansi. Phinde uvuke futhi. Ya ukuvuka khona futhi khona. Yithi bakhulume konke, yithi bazisho zonke izinto ngawe. Yithi man bakuhlebe baphinde babuye futhi labade bekuhleba sebekutshela ukuthi vele kuthiwa ngawe. Ngithi mina yazi phinda futhi uvuke futhi vuka la khona yabona abantu ukuthi bakukhulume kabi kube nento eyiningi abayishoyo ngawe kufana lento lena ngingayifanisa nangalesa sikhathi lesana uJesu bemshaya ngeinduku bemshaya laphana ngemvubu bembekele nesiphambano kusafanele ukuthi makasithwale beyombethela ngalelo langa lelo. Yabona zonke lezi zinto ezazenzeke kuyena bemshaya bemhlukumeza. Izinto lezi ezenzakala even nakuthina these days. Thina ukuthi ngoba sishaywa, thina ukuthi ngoba siphathanga isiphambano lesangempela ukuthi sobethelwa, but ukushaywa kuqhamuka ngendlela eziningi, ukushaywa kwakhona kuqhamuka ngendlela lezi zokuthi mhlambe bakukhulume kabi. Benze bakwenza izinto eziningi abantu ezibhlungu, ezinye zazo awuzazi. Ezinye zazo uyazazi. Abantu bakwenze lokho ukuthi ngempela nawe uzubone ukuthi yazini indaba yami ayikho. Kodwa ngizothi mina unesiphambano sakho ke kodwa kufanele usithwale. And akekho yokuthwalela sona leso siphambano, wena uyoyithwalela. Esakho sibhilonga kuwena. And mangabe ukuthi uzosaba ukusithwala, then ngeke ufike lapha yana kwi-victory. Kufanele vele ukuthi uyithwalele sona leso esakho hlukumezeka naso. Iwuvuka naso. Isiphi lesiphambano? Ilento lokufanele uyenze. Ilento leno kufanele ukuthi uthi uyenze ufaila but unga give up, qhubeka kuyenza. Uzusho nawe uthi but sengizamile man, mina sengiya give up. Ngizothi mina nga give up. Sinzima isiphambano. Ekunzima ukuyithwala lento. Wobona kuJesu laphana kuma move mangabe benza ama move ukuthi waye kwakunjani. Wayethwela into enzima but wayithwala. And mangabe ukuthi awu give up, I'm telling you you'll find someone along the way ozokuthwalisa. Ngoba noJesu naye wagcina ethola somebody ezomthwalisa. But you'll find someone along the way ozokuthwalisa. Ngithi mina unga give up. Makungenzeki la uthi khona but sengizamile. Mhlambe nje ngikhuluma nomuntu who is on the verge of giving up. Mhlambe nje usufuna ukugive up kanti yazini usugibelele intaba wayigibela sekusele nje kancane ufike lapha phezulu. Wena usufuna uvela ugive up. Ngizothi mina unga give up. Abakuhleke bathi into yenzayo ayina success, into yenzayo iphumeleli, into yenzayo you are wasting your time. Abakhulume zonke izinto baze benze nama examples ozibani abazenza izinto bahluku baphelelwe endleleni. Ngizothi mina wena unga give up. Bambelela until egcineni. Yazi isikhathi sokugive up sisodwa. Ingalesikhathi esekuthiwa seyishayile sewushonile. Ya leso ke sona isikhathi esiright ke sokuthi unga give up. Kumuntu othi ufuna ukugive up kuyipurpose ayenzayo, kwi-idea nayo. Ngizothi mina isikhathi esiright for ukugive up ukuthi vele ususethuneni, then you can surrender ke lapho. But uma ngabe ukuthi usaphila, ngizothi mina qhubeka bambelela. Futhi ngizothi mina fana noJesu Kristu
okwathi noma sebemvalele sebemenze konke phela yazi uJesu bamthatha bamvalele ethuneni babethi bayaqeda ke lapho ngaye bethi yazini sesiqede konke sesimvalele nasethuneni usefile kodwa yazi wavela wenze njani wavela wavuka ngizothi mina nawe abathi lapha sebethi baqedile ngawe ngakho konke ngoba abantu ziningi izinto abazenzayo empilweni zethu ziningi kuningi ubona abantu bengabi successful nje ingenxa yezinto eziningi ezenziwe empilweni zethu kuningi kusenza ukuthi sigive up lento le zonke lezi zinto abazenzayo zifana nokuthi basivalele ethuneni thizeni basicindezela kulona ukuthi nje uzunganyakazi uzungabi something futhi worse these days futhi ku youth yesikhathi samanje maningi amathuna akhona yilo luphuzo seligcwele ama drugs asegcwele iyouth ingene kakhulu kuma drugs and lezi zinto lezi zeqhamuka in a form of entertainment ngazathi kumnandi mawuzenza kanti lezi zinto zizokuvalela ethuneni zizogripha lapha yana ukuthi yazini uze ungaphindi uphunyuke iaim yakhona ukuthi nje fela khona lapho ngizothi mina even if mhlawumbe usudliswe ama drugs ngoba ngeke ngithi udlisiwe ama drugs wena nawe usukuvumile ngaleso sikhathi ukuthi nawe ugcina uswathatha ngizothi kodwa mina usengavuka khona lapho la sekuthiwa khona hayi yazini manje sesiqedile ke ngaye sekuphelile ngaye ngizothi mina still usengavuka kahle kahle ngizovusa abantu la sekuthiwa khona kuphelile ngawo ngizothi mina even if ubuso give upile usuyiphilela nje impilo yokuthi hayi mina ngiright vele noma sengayitholela lawo ma 350 lawo nje ngiyabona ka Ramaphosa hanya bengigrand life ini ngizothi mina yazi khono vuka lapha yana mawungacindezelwa ilutho mawungacindezelwa even nana ugovernment ngoba sometimes okunye ngakufanisa nokuvaleleka ethuneni even no government wethu sometimes akayenzi ama means ukuthi abantu mabasukume bazenzele izinto ezithile but instead mangabe ukuthi akabakhuthaza abantu ukuthi mabazenzele izinto ezithile uvele nje abavale ngawo ma 350 lawo izinto ezifana nalezo kube ngazathi ziyakusiza but I'm telling you eqinisweni azikusizi zikuvalela ethuneni ekugcineni ungagcina futhi ungazange waba yisomething ngizothi mina mawungavaleleki ezintweni makungabi into ekuvalayo makungabi nento ekwenza ukuthi mani ugcine nawe ufele lapho la wena ungafuni ukufela khona ngizothi mina phunyuka vuka do something khona lento ongayenza khona lento ongathi uma usuyenzile uphinde nawe ube proud ngawo abantu abaningi abekho proud ngabo namhlanje is because basabile ukwenza izinto ezithile bavumela whatever situations ngizothi mina masingavumeli nanoma ngabe iyiphi situations akumangabi nento ezokuvimba endleleni yenza lento kumele ngabe yayenza igama lami ngumduduzi Shabangu each and every Monday sahlangana kuyi motivation sangembe